Ngiyabingelela bazalwane kwelihle igama lomfowethu wethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela indlalifa zezulu. Ngibingelela umbuso kaNkulunkulu egameni likaJesu. Ubupristi bobukhosi, abapristi isizwe singcwele uhlanga olukhethekileyo. Ngibingelela izithandwa zezulu. Bingelela abakhethiweyo. Ngibingelela amakhosi azobusa umhlaba omusha. Siyeza isikhathi. The kings, the rulers of the earth, new earth, eternally. Kule video ngifisa abazalwane sikhulume ngaphansi kwesihloko sithi ngokweBhayibheli onjani umuntu ofile ephila. Onjani umuntu ofile ephila ngokweBhayibheli. Alright, kwenye ividiyo bazalwane khona sikhulume khona ngendaba yokuthi abantu benziwa amazombi, abantu benziwa ama-monster. What is the beast? Sini isilo? Sabuka lapha isambulo noma sigcine singafundanga. Sabuka isambulo chapter 13 from verse 15 to 17. Kule video ngifisa sibuke bazalwane into ethi onjani umuntu ofile kodwa ephila. Ngiyacabanga ukuthi usuyalangazelela. Yalangazela ukuzwa manje ukuthi ngabe kuzothiwa unjani. Uyaphila yena kodwa ufile futhi. Uphethe kokubili. Uhlangana nabantu bayambingelela, uyababingelela abantu, ubhizi wehlwe enyuka, yabona, kodwa ufile. Uma sifunda abazalwane uMatthew chapter 8, ngokaMateyu chapter 8 verse 22, kepha uJesu wathi kuye, ngilandele, yeka abafileyo bambele abafileyo babo. Yeka abafileyo bembele abafileyo babo. How possible is that ukuthi umuntu ofile ambele ofileyo? Inhlobo embili zabantu abafile la. Umuntu ofile spiritual kodwa usaphefumula, ubhizi ngama-activities asemhlabeni. Bese kuba umuntu umphefumulo wakhe ososiwe kuye, sekusela isidumbu, kumele siyongcwatshwa. Yeka-ke laba abafile spiritual. Abanjani abantu abafile kodwa bephila? Abantu abafe spiritual. Abanjani abantu abafe spiritual? Sizofunda uJohn chapter 6 verse 63. Siphendula manje ukuthi onjani umuntu ofile kodwa uyaphefumula, uyaphila. Uyanconya emhlabeni, uyaphumelela emhlabeni, izinto zimhambela kahle, amabhizinisi ayabluma, imali ziyangena left and right, uyahlonishwa udumo, kodwa ufile. And mase efica usuku ukuthi umphefumulo wakhe ususwe kuye efile njalo, ngeke aze libone izulu. John chapter 6:63, ngumoya ophilisayo, inyama ayisizi lutho, amazwi engiwakhulume kini angumoya angokuphila. Ngumoya ophilisayo, umoya ongcwele. John chapter bani, we-amplified John chapter 6, John chapter 6 verse 63. Limnandi izwi kaNkulunkulu bazalwane. It is the Spirit, capital letter S, who gives life. Where there is no Spirit of the living God, Holy Spirit, there is no life. Ngoba nguye umoya onikeza ukuphila.
It is the Spirit of the living God who gives life. The flesh conveys no benefit. It is of no account. The words I have spoken to you are spirit and life, providing eternal life. Ngumoya, capital letter M, moya oyingcwele ophilisayo. Inyama ayisizi lutho. Amazwi engiwakhulume kini angumoya, angokuphila. Onjani umuntu ofe ephila? Uyaphila yena kodwa unjani ufile? Umuntu ongenakho ukuphila kwamazwi akhulunywe inkosi uJesu. Amazwi akhulunywe inkosi uJesu angumoya, anikezwa umoya ongcwele, anikezwa ngomoya ongcwele kubantu. Amazwi enkosi uJesu adluliselwa kwabantu ngomoya ongcwele. Umoya ongcwele unikeza ukuphila. Ikuphi ukuphila umoya ongcwele akunikezayo? Amazwi kaJesu. Umuntu uma ewavume wamukela ini? Ukuphila. Amazwi engiwakhulume kini angumoya, the spirit, and angokuphila. Umoya ongcwele uthatha amazwi kaJesu Kristu angumoya, angokuphila, awanikeze. The spirit gives life. What is life? The words of Jesus Christ, the teachings of Jesus Christ, the commands of Jesus Christ, the instructions of Jesus Christ angokuphila. So ke amazwi engiwakhulume kini angumoya, angokuphila. Ngumoya ongcwele kuphela onikeza ukuphila. Moya ongcwele uthatha kuJesu anikeza abantu. Uthatha ukuphila kuJesu akunikeza abantu. Uthatha amazwi imfundiso kaJesu ayinikeza abantu. Moya onikeza ini? Ukuphila. Ma umuntu engenayo umoya ongcwele akanakho ukuphila, ngeke akwazi ukuthola ukuphila. Akekho umuntu onikeza omunye umuntu ukuphila ngaphandle kamoya ongcwele. Asikesi yizwe silifundile bazalwane. It is the spirit who gives life. Asifunde ngesiZulu. Kepha ngumoya ophilisayo. Ngumoya ophilisayo. Inyama ayisizi lutho. Amazwi engiwakhulume kini angumoya, angokuphila. Ngicela ukumemezela kule video bazalwane ukuthi abantu abaphilayo noma kufika usuku lokufa lokuthi umphefumulo ususwe kubo, uma ngabe benomoya ongcwele banokuphila, bayaphila. Uma benemfundiso kaJesu Kristu bayaphila. Ngisho kuthiwa basaphefumuli, umphefumulo wabo ususiwe kubo, kusela umzimba kumele ungcwatshwe, kodwa kuhambe abantu abaphilayo. Uma kuthiwa ubani uzedlule emhlabeni ushonile, kushone umuntu, kufe umuntu ophilayo. Ngoba unamazwi kaJesu Kristu, unemfundiso kaJesu Kristu. Ayinikezwe ubani? Ayinikezwe ngumoya ophilisayo. Uphilisa kanjani umoya? Unikeza amazwi kaJesu awungumoya, awukuphila. Ngisho ukuthi umuntu ke uyaphila emhlabeni, kodwa mayingenaye uJesu Kristu, akanayo umoya ongcwele, akanawo amazwi kaJesu, file lo muntu lowo. Impilo yakho ichitha kuphi? Where do you spend your precious time? Uyichitha kuphi impilo yakho? Kubantu abafile? Kubantu abafile? Where do you spend your precious life? Ngicela ukukhuthaza kule video bazalwane ukuthi ubungathatha isinqumo sokuthi uspende isikhathi sakho la kunokuphila khona.
ubungaspendi isikhathi sakho ngemfundiso eyukuphila, ubungaspendi isikhathi sakho nalowo onikeza ukuphila, umoya ongcwele. Musumosha isikhathi sakho lapho esifunde khona kuMatthew 8:22 uthi uJesu yekana abafile bangcwaba abafileyo babo. Yonke into ekhulunywa ngabantu efundiswa ngabantu kuhlakanipha lelizwe engekho uJesu Kristu empilweni zabantu, engekho umoya ongcwele, ingekho imfundiso kaJesu Kristu. Ukwazi ukuthi yonke into abantu abafundisana yona bafundisana bayabulalana nje, bayakhohlisana, bafundisana ukufa. And labantu bafile, bafe bephila. Ngifuna ukusho lokho bazana kule mfihlo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Amen.